Sekuyavotwa phela ngoba ukuvotwa ngeke uze kuvalwe futhi noKhozi FM lugaya imali ngalamavoti kodwa eqinisweni bafana bakithi lento ye-top 10 yoKhozi leyanto isiyehlelwe izinga. Yabona igame once wazi ukuthi ubani ozowina angayimnandi leyo game leyo. Once nje wazi nje wapredict ukuthi vele obvious ukuthi kuzowina ubani. Akusesi game leyo, akusadlalwa kusena challenge lapho. Senikhaphe umuntu ozowina. Yabona mina nginengoma mhlambe engafakwa kulento yoKhozi FM kwi-top 10 angingabhonxula ngingakhipha mina. Ngoba kusuke labo balandeli bami bezobooster nje uKhozi FM ngamavoti angilugxiki kodwa angazi ukuthi ngalungiseka kanjani lento yengoma zikaMaskandi ukuthi ifakwe uKhozi FM. Angisho ukuthi ayikhishwe kodwa angazi mhlambe kumbe uMaskandi noma bengawubeka ube wodwa ube ne-top 10 yawo nje kaMaskandi la uzodlana khona uwodwa ngoba lokuthi uxutshwe namanye ama-genre kanje obviously yanto ayisemnandi. Yazi top 10 yoKhozi yayinamandla, wonke umuntu wayilangazelela wayibuza ngabe ubani ozonqamula unyaka. Kubula nje kusancencwa le ko 2009 i-challenge kusekhona iBig Nas, oProfessor Elvovo. Yabo nje igame yayiningi oDJ Tiria, iningi nje igeng yakwi-industry. Yabona singekho sure ukuthi yona yiphi ingoma yayizowina. Abantu bephusha by all means ngengoma ababeyithanda amavoti. Kodwa manje since kwaqala nje amabhinqa ngathi ayalaya mayevota. Bafana bakithi igame nayibhorisa lento yokuthi kufaka uMaskandi. Yebo siyajabula phela umculo wakithi. Okokuqala cha sajabula kakhulu sibona nje uMrose enqamula unyaka. After singakazi sibona uMaskandi unqamula unyaka cha sakujabulela kakhulu lokho kwaqopha umlando nje. Since from le ko 2000 ngisazi ngo 2000 noma 2004 le ngoma kaShwi noMtekhala le kuthiwa yabanjwa ngophondo. So sathi masibona 2017 kunqamla ingoma kaMroza kaMaskandi sajabulula kakhulu. Kwabuya ngo20 sanumbe ku2019 or beku2020 bani la khona umjikijela aphuma cishe number 2 ngazi wahlulwa ubani nakho lo chasa bothi igame iza kahle. From there 2020 kunqamla nje ijele likaKhuzani. Vele kwase kuliwe impi eyigodi lapha kuzoncane onto encane noma u2021 nini kwaba ngcono 2022 kwawina iBig Nas waphuma number 2 sikweletu. Nakhona nje iBig Nas yabona ukuthi kwasekuhlanganiswa ubu DJ Tiro wa dedicate ngamavoti wakhe nalapho kwakuzoba obvious wayowina usikweletu vele. Le nto aMaskandi nje igame i-top 10 yoKhozi FM siyibhorisile because even namanje siyazi futhi ku-obvious nje ukuthi kuzowina uMafikizolo. Kwawinani iGucci kuloya nyaka loyana la vele iGucci yayikhompyutha nale ngoma kaMjolisi kwaku-obvious. Lezi ezinye nje zazi-useless zayikhaphile kuleya top 10. Nale yamanje ku-obvious ukuthi kuyowina uMafikizolo lapha. Le nto top 10 yoKhozi FM ayisekho mnandi nje, ayisekho nje mnandi. Le nto ayimnandi ngoba sasilinde ukuqala unyaka solinde ngayo le top 10. Siyojabula khona, siyojabula. Angisho ukuthi ayiyekwa, angisho futhi ukuthi uMaskandi ungafakwa kodwa nje sekukujabula bafowethu akusesi game emnandi nje. Le ezayi-challengeana einkunzi kushintshana nje. Uyabona? Kushintshana nje kube mnandi kujuxuzwe kudanswe bafowethu. Lo Maskandi ngeke wafika waphazamisa igame yayimnandi kakhulu. Wawuphazamisa nje uMaskandi because seku-obvious ukuthi kuyohlezi kuwina uMaskandi na next year kuyophinde kufaka umnye uMaskandi kuwine wona. Angazi kuyoze kuphazamiseni. Angazi mina kube bekuyimi oseyintanje zalento yale top 10 yoKhozi. uMaskandi bengiyowuhlela nje eceleni mhlawumbe kube ne-top 10 yawo. Lezi zingoma bese ngiyayidedela because sozimnandi ingoma ezisijabulisile kodwa nje kancane. Angazi noma mhlawumbe abekho fane abalandeli ukuyivotela. Baningi abalandeli baMaskandi vela ngesikuphikeke lokho baningi vele maningi amabhinqa uyabona baningi abantu abakhonza uMaskandi. Kodwa nje as for iside lobumnandi be-top 10 lokujabula nje kwengoma ezinye abusekho. Isambane News sibuya nazo sishisa.